Siphinde sinibingelele babukeli beKama-V TV with Prince Bhekumndeni kaZulu. Sometimes masikhuluma lapha kwesinye isikhathi sifuna abantu befunde okuthize, hhayi ngoba sisuke siphethwe isizungu noma sisuke sichitha isizungu. Ezinye izinto ungayithatha light nje, kanti uma usuthi uyabheka isikhathi esiphila kusona kunzima, kubi kakhulu. Lana ngizokhuluma ngokuvuswa kwenkosazane ngokwesimanje. Ngokwesimanje akekho-ke umuntu ongazi ukuthi kuno-AI manje. Phela khona into nento isikhathi esiningi iba ne-original, besisho njalo thina ungazi-ke kuthiwani ma, iba ne-original ne-fake yayo, like iy'ngubo zokugqoka kuyaziwa nje ukuthi hhayi this one umpewula, lona uqondile. La ngizokhuluma-ke ngokuthi okwesimanje-ke ukuze ube careful uma ngabe kuthiwa uyovusisa inkosazane ukuthi kwenziwa kanjani. Ngokwesimanje akekho-ke ongazi ukuthi inkosazane ayivuswa yona ngqo, kodwa kuvuswa umoya wayo. Uma ngikhuluma nge-reality, kuvuswa umoya wayo. Kunezinto-ke ezenziwayo uma kuthiwa kuyovuselwa inkosazane, ngoba phela into eyaziwa ngokuthi inenhlalo. Sometimes lento yenkosazane we need to explain it deeper ngoba sebedlalwe kakhulu abantu. Ezinye izinto kufanele siyibheke ngeso lesimanje ngoba phela thina asifani nabantu basekuqaleni. Njengezinto ey'njengokuthwasa kasemanzini, izinto esekufanele siyibheke manje ngeso elideep. Before I miss the topic, let me continue. So esikhathini samanje-ke uma kuthiwa uzovusela inkosazane, angithi kusetshenzwa imali-ke. Kuyabiza-ke ukuvusa inkosazane, akusinto okudlala. Angisho ukuthi mina ngithi ngivusa inkosazane, ngiyazi, I know, nginayo information ukuthi what must be happen or what happened, but angivusi inkosazane. So esikhathini samanje angithi abantu bake beboneke seyihlale ivela njalo-ke inkosazane. Kunamasuthi agqokwayo la, ama-body suit la, ama-costume, ama-costume la agqokwayo ayafakwa. So uma ngabe-ke ungekho aware, abantu bengakwazi ukuthi begqoke le costume mase kuhanjwa nawe ngey'khathi zantambama, kucuthiswe umuntu osebeni lomfula mase kuthiwa cimeza uye ngakhona, uvuke lo mfula. Inkosazane siyazi ukuthi ayivamisile ukutholakala emadamini amancane, tholakala emadamini la amakhulu asatshwayo, kodwa indawo yayo nje ulwandle. La emadamini suke kuwukuthi ithathwe izikhukhula, mhlambe angazi, I don't know how can I explain it further, kodwa ikhona emadamini njengako-Mozambique nje, akhona amadami anenkosazane. Angazi ivali noma ikhona ivali nala e-South Africa, nase-South Africa, kodwa nje la ko-Europe nako-North America akunqwaba amadami anenkosazane. Unfortunately akazi kuyoyibona, ngiyakizwa nje kuthiwa ibona akazi. So-ke manje-ke uthola ukuthi umuntu uzogqoka i-costume okwazi ukubhukuda, kuthiwa naye uma efika-ke izovuka inkosazane, udliwe imali engaphezu ka-100,000, izovuka la madami akwaziwayo ukuthi awasiyingozi, nihambe ebusuku, lo evuke la osebeni egqoke i-costume, evumbuka nawe umbone egqoke nalento ebusweni kwentombazane ngathi uyinkosazane, ufake konke nje nalento namabele. So wena uma sekufike yakubamba-ke uyadonswa-ke ngendlela ukuthi ungalokhu ungadlothuli noma ekudonsela emanzini noma ikudonsela emanzini kulungile uhambe naye, ngeke izikwenze lutho, izokubuyisa. Khona into ezoyishiya kuwe esandleni, leyo nto-ke iyona ozobe usuhamba nayo, awuzukuyitshengisa muntu, yona-ke ezobe isiwona mcebo wakho. So-ke la kusuke kukhona indoda-ke ejimayo nje, esigore ezothi vimbu la emanzini, musu uyethuka, uzama ukubaleka ize kuwena ishusha phansi, bese ifika ibambelela mesiyama, ibambe ngqi, idonsele emanzini. Akekho-ke umuntu ngathi ebusuku evuma ukudonswa yinto angayazi emanzini, ngoba usuke utsheliwe futhi ukuthi uma uwadlothula kuwena-ke uzobe uyimoshile leyo. Ekudonse kubamba umbone ukuthi uyaqinisa impela, uzama ukupalaka, hhayi ekudonse wena ufuna ukuthi eshiye lento lelo. Ekudonse lo suke kade uhamba nawe usuke semekude lapha ngemoto, ethi phela akufanele naye ebekhona, kufuneka kube wena enizonikana lezi zinto yena kangena. Hhayi abantu abaningi-ke vese vele
dluthule vele dluthule eshiye kanjalo ebaleke kuleyo nyanga leyo bimkhohlisa phela kuneyigebengu lazini kuleyo nyanga yosho ukuthi hayi no kulungile futhi noma ungathatha imali hayi no ngeke le yanto inzima kakhulu angisazoyicabangela kahle ethi hayi uyekeleni manje ngoba sesiyivusile angithi unenkolelo ukuthi ayivukile ngempela kanti ubushawa in simple term nje sekwenziwa njalo mavusa inkosazane ngoba akusenziwa lento yangempela eyayenziwa kuvusa umoya wayo uphoswe into ethize lapha masiyayimukela ubonakala ukuthi indlela usunikwa lo moya lo manje in simple nje umuntu uyigqokela ikhoshumu evumuke lapha emanzini ekubambe ekudonsele khona emanzini baleke udlothula ubaleke kuthiwe ngeke isalunga-ke lento ngokubalekile yini ba-checklist isikhathi-ke siphila kusona ngiyabona-ke lezi zo-AI nobani ezenziwayo ngiyayi-understanda leyo canthi sengidla amaningi esakeni kanti angigeqa amagula ngani. Please don't forget to subscribe, share, like ukuthi iyangihlekisa le ndaba. Share, like and comment on our channel. We still have got a lot of stories esisazokhuluma nje ngazo. Hlezi ukuthi usubscribe senzela ukuthi kube lula uthola i-notification uma ngabe siposta any stories or any information that we are sending, because we are not playing here, we are serious. Bese ngixolisa-ke makhona lapha esigcobe khona abanye bengesiyo inhloso bagcoba kodwa bekubaphaphamisa batshela iqiniso. Siyabonga ke yaleboha bayadansa.